Siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Sibonge-ke ukuthi ligcine libiziwe ikhabhinethi nokho ukusithatha isikhathi eside besingesanalo ithemba lokuthi lizobizwa ikhabhinethi elizohola uhulumeni wakuleli zwe laseNingizimu Afrika. Yize-ke kuney'ngqinamba-ke ey'thize thina nje singenalo ulwazi oluthe xaxa lepolitiki, ayisidunyelwa kakhulu ngoba sibona engathi lolu hambo imaliqala kusekude lapho kubhekwe khona. Sinethemba ukuthi ekugcineni kuzogcina kulungile, izakhamuzi igcine zikutholile ezidizeva ukuthi zikuthole kubaholi labo abazobekwa emva kokuba sebexoxisene ngey'ndlela abaxoxisana ngabo ngoba phela khona banganelisekile. Namuhla-ke ngizokhuluma ngodaba lobungozi bomuthi wokudlisa umuntu, lokhu esiye sikubize ngegomondela ukuthi-ke limi lesitsotsanyana sithi ikorobela. Ubungozi busukaphi na? Inkinga enkulu esinayo eMzansi noma emhlabeni esiphila kuwona, wonke umuntu usefuna ukuba umelaphi, ebe yisangoma, ebe yinyanga, yonke nje inhlobo yokwelapha, kanti sezashonaphi iy'nhlaka laba bantu abasebenza nabelaphi, nochitha sebashonaphi ngoba phela kwakwaziwa ukuthi uma uwuhlaka wazi yonke into kodwa awugcotshiwe ukuthi usuyelapha abantu kodwa usuyakwazi ukwenza okuthize. Manje wonke umuntu ikakhulukazi kuma-social media balimoshile balixovile abantu. Angisho ukuthi obani babelaphi obani abasibo kodwa balixovile. Uyazi-ke ubungozi busukaphi-ke lento nje, ikakhulukazi umuntu ebone into ibhaliwe laphana social media, kubhaliwe ukuthi uma wenza ukuthi usebenzisa lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Ngifuna ukuza kulona-ke kodwa umuthi wegomondela lo wentando. Khona la othola ukuthi mangabe umuntu ewumelaphi mayekha iy'hlahla unosiko aligcinayo ukuhlonipha leso sihlahla asike sikha, noma mangabe esebenzisa amafutha ey'nyamazane ey'thize kube nento ayigcinayo. Ubungozi nje engingabusho, uthola ukuthi umuntu akagcinanga siko, akenzanga lutho, wezwa kuthiwa nje mangabe ufuna umuthi wentando uxuba lokhu nalokhu nalokhu, ekuxube nangampela ngendlela yakhe, kuyabe sekugula umuntu. Iningi-ke bavamise ukuphathwa izifuba. Mangabe-ke sephethwe yisifuba umuntu, emva kwalapho seyashona kuthiwa yidliso, umuntu useyayiqalula. Ubungozi obukhulu, abantu abaningi-ke bajwayele ukuthi besebenzise lento ekuthiwa imbedle, bathi hhayi elokugcina-ke lelo. Kuye kusebenzeke namafutha ningadinga ngichaze ngemina, kuye kusebenze namafutha ey'lwane ey'thile. Ubungozi-ke obudalekayo, angithi uyabona lezi iy'lwane amafutha esuke esebenzisiwe nazo ziza namasizini azo, othola ukuthi zi-free ngawo, ziyakhuluphala, kwezinye iy'khathi ziyasokola, ziyazaca. Le nto-ke nkathi sisebenza kuwena iyavuka kuwena iphile lento ekade iphila nkathi isaphila. Njengokuthi nje okunye engingakwenza isibonelo ukuze kube clear kuwo wonke umuntu, uthola ukuthi lesi silwane safa kabuhlungu. Isilwane noma yinini mangabe kwenziwa ngaso umuthi othize, siye sihlanjululwe. Uthole ukuthi umuntu akasihlambululanga, wavese nje wasithatha nje sinjalo. Shuthi ngalesi sikhathi mase kufika lesi sikhathi esafa ngaso lesi silwane, kuyavuka phela ukuthi safa kabuhlungu. Kufuneka kuvukephi? Kufuneka kuvuke kulo muntu okufakwe kuyena. Abazoxabana nabathandanayo, bazoxabana nakanjani ngeke behlale. Abanye abantu-ke bayakholelwa-ke ekutheni-ke ufakwa nento yemfene. Into yemfene inobungozi kabi ekutheni ungayifaka entweni eyidliso. Inobungozi ngani na? Thula ngize nazo. Ungakhohlwa njalo ukusubscribe-a, ushare, ulike, ucomment. Ubungozi-ke laphana yini? Angithi akekho umuntu ongayazi ukuthi imfene ayihlukani nekhonde, ayihlukani nhlobo nekhonde. Uma ingahlukani-ke nekhonde-ke, wena-ke uma ngabe-ke uwumuntu wesifazane-ke ufake ubaba la ekhaya into-ke enemfene phakathi-ke, engingazi-ke kufakwani ngoba angiyazi into yidliso mina. Uma ngabe emsebenzini uzosala nobani? Wena mama wekhaya. Angithi kufuneka kube khona. Yingakho-ke sesizothola kunalento ebizwa ngokuthi isifebe.
umakoti ofebayo yini ngoba kufuneka kuhlale kukhona indoda eseduza. Enye into enomngozi ilento le uthola ukuthi nawe khona ekufuneke ukugcobe okukhulu okucaye kunakho konke. Umuntu wesilisa ukuze ethande wena kuphela kufuneka eshuthi maye nomunye umuntu imizwa yakhe ingabi active. So ke lento-ke ayitsheliwe-ke njalo ngoba phela abantu abenza lento abayazi lento, ayitsheliwe njalo ukuthi ungabi active uma ungaphandle, ungabi active uma ungaphakathi, noma ingatshelwa mangabe isivukwe imizunju yayo ukuthi ngalesi sikhathi ngiyasokola, angifuni lutho, ngisuke ngingafuni lutho, izokwenza lokho. Uthola ukuthi-ke uba inactive-ke maye ngaphandle lento ngisho eselana-ke mhlambe iy'dinelwe nayo kuvuke imidlunju ukuthi ngafa kabuhlungu. Nakhu-ke isilokhu-ngaka isilento zakhe ingasasebenzi-ke imizwa ngoba phela into yokuqala yokushaya umuntu wesilisa ukuthi imizwa yakhe nakhu-ke imizwa yakhe ingasasebenzi ngendlela egculisayo. Sekuzokumele kwenzeke njani-ke ngoba phela lo owesifazane ufuna ukujatshuliswa, kushuthi sekufuneka kube khona-ke lento enokugangaphakathi. Angithi niyabona njalo ukuthi umonakalo umningi kanjani ngoba nakho phela lokhu ukuthi isilwane sife kabuhlungu iyona nto eyingozi kunazo zonke. Ngiyacabanga ukuthi sesithe ukuchaza lana abanye abantu-ke bazothi hhayi mina ngisebenzisa isiwasho this and that, this and that. Ubungozi-ke la esiwasheni obuba khona ngoba phela khona ukuthi isiwasho awuzenzeli, usithenga esitolo, kanti mhlambe kungcono uma sithengwa umelaphi esitolo mase edlulisa ekutheni ekhulume naso esenzise leyo mgilingwane ayenzayo, mase-ke uyakwazi ukusisebenzisa. Or else u-understand-eke ukuthi mase zilaphana esitolo esithenga kuyo suke sezenziwe yonke yinto. Kungazi ukuthi kusuke kwaziwa ngani ukuthi kuzothenga bani, kodwa kuhle ukuthi uyazi leyo nto ngoba lento yokuvela uthathe nje wenze kudala inkinga enkulu. Khona-ke uthola ukuthi lesi siwasho osisebenzisayo sikwenza uthandeke kulo muntu othandana naye, uphinde umdlise something. Mawusumdlisile-ke something usuyabukeka kuyena. Angithi funeka uthule usisebenzise, uthule usisebenzise. Kanti njalo nayo lento le igcina isiyisidina mawusuthandeka kakhulu. Uthola ukuthi-ke inkinga-ke enkulu abantu abangeze bangayilapha abangeze bangayinaka engizoniqwashisa kuyona. Kuye kusetshenziswe ney'lwanyana ey'thize laphana ey'thanda into ewutshwala. Into ey'ningi-ke zemithi amafutha azo ziyahambisana notshwala ngoba kusuke kusetshenziswa nama-spirit athize engeke ngiwachaze ngoba vese anginayo information eningi yalento ey'ntando. Umuntu oyingozi kakhulu uma umdlisile umuntu ophuza utshwala ngoba the time usumdlisile wamdlisa mase efika ephuzile utshwala, ngithi lezi zinto zikuyena ziyasuka nazo ziphuze zidakwe zikhohlwe lento ey'bekelwe yona la ngoba phela zisuke zomile sey'khathele ukuphuza manje. Yilapho-ke senizoxabana uzwe kuthiwa umuntu unqunywe indoda ikhanda noma imshaye yambulala, yamdubula njani njani. Asikhuthazi kule channel izinto ey'kanjalo ukuthi sifuna abantu benze izinto abanolwazi nazo. Kuye kuze kube ngcono-ke uma kuthiwa niyaphuza nobabili-ke naye-ke lowo muntu wesifazane. Take note, angisho njalo ukuthi abantu abaphuza utshwala. Kuye kube ngcono-ke ngoba phela maniphuza kushuthi kuphuza wonke umuntu nazi iy'lwane konke. Kugcine-ke kuxatshwana kodwa khona ukuxatshwana kuphilwa ngakho, kuba impilo yakhona. Isifundo engifuna ukusiveza lapha ukuthi abantu ababe careful uma beyofuna lezi zinto. Kanti njalo nakho uma kuwukuthi awukaqondani nomuntu ongathandana naye, ukuphoqa akukuhle. Ngiya-understand-a kodwa ukuthi phela kusuke kuzanywa kuthiwa kwakhiwa imizi, kodwa engathi uthanda ukuba nobungozana. Abantu mababe careful ngezinto abazenzayo, bebe nolwazi olanele. Hhayi ukuthi uvele ufunde nje into ku-social media mose uyoyenza. Ukhona nje omunye owasemilwe esene-cancer, babethi bamlapha izinso. Wafunda engiphathele iphepha ethi hhayi bekubhalwe laphana ko-Facebook this and this. Ungabona into esiyenzekile. Bengiqwashisa nje abantu. Siyabonga ngicanthi engikukhulumile kuzwakalile. Nisixolele uma kukhona lo esikubeke kabi kuyena kwangehla kahle.
besingaqondile ukuthi kube khona esiphazamisayo. Ningakhohlwa-ke ukushare, ni-subscribe, ni-like, ni-comment. Siyabonga kakhulu ukubuka kwenu.